siyisizwe esingazi ukuthi sisukaphi sifana nokuthi siyisizwe esingazi ukuthi siyaphi. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami uyanga kaCenga, silana endaweni yokumaphumulo, size kubaba uMadlala ongumbhali wencwadi ethi bayosiphika abangasekho. Enginizele nakho ukuthi nje ngitshengise indawo la umdlalo kade udlalelwa kuyona, ngintshengise nabadlali bayo, ngitshengise nombhali wethu. Hawu uzoyibona wena incwadi ebimnandi. Ngizocela ukuthi ningilandele sibone indawo enhle kangaka nendawo esaphila isidala. Ngiyazi ukuthi nina nje hayi senaphila isilungu kakhulu. Ngicela ningilandele sibone indawo kade edlalelwe kuyona. Sanibonani babukele emakhaya, usephinde wabuya futhi uMadlamini uMasibakhulu Jamasjadu Gugula Amagwala Nkomo zidle ekhaya ngoba iswela belusi. Njengoba kade ngithembisile ukuthi sisazobuya futhi nesigaba se-11 la khona sokhuluma ngokwabiwa nokukhishwa kwezitho zenkomo otholakala laphana encwadini bayosiphika abangasekho. Njengoba nazi ukuthi angihambi ngedwa, sihamba naye-ke ubaba okuyena ongumbhali wencwadi bayosiphika abangasekho, ubaba uthi Madlala. Ngizocela baba uwamukele ababukeli. Angiphinde kwemukele ngezandla ezimhlophe Madlamini kulolu hlelo lwethu amasiko nemikhuba yesintu. Bese ngithi kubalaleli isisho sithi akubuyele emuva kunemqiqo. Kodwa lokhu kwethu-ke kusamqiqo ngoba sibuya njalo emehlweni enu babukeli noMadlamini. Siyocela ukuthi siqiqe kanye nani kule ndlela ebheke emasikweni nemikhuba yesintu ize ivuthiswa yithina sisonke. Yeah. Ngalawo mazwi-ke ngiyanibingelela ngibuye nginemukele kulolu hlelo lwethu esikhuluma ngalo. Okusho ukuthi mkhulu ngingakwazi ukuthi ngikubize ngokuthi uyisokanqangi lalo hlelo lolu. Hayi sengathi lelo gama leso kanqangi ngabe ulisebenzisa endaweni engafanele. Kanjani? Ngoba phela isokanqangi umuntu osuke ekhethwe umndeni ukuthi ewukhulumele kuphela. Yebo. Ngathi ukhethwe isizwe nje ukuthi lapha mhlawumbe ngingezwa kangcono uma uthi mhlawumbe ngivuladlela. Hayi kezwakala. Manjalo sesikaphela ukuthi inkomo nje isuke ihlizwa kabili. Isuke ihlizwa oqala ikhishwa isikhumba. Uphinde kwesibili futhi isihlinzwa isikhishwa lenyama. Isikhishela ukushane kwakwenzela ukwandisa ukudla izitho ngoba inyama enkomeni inabanikazi bayo inezitho. Thole isitho ukuze iyazi iqondene nobani. Ngoba nje kunjalo. Isifiso sami namhlanje ukuthi sikhulume ngesigaba se-11 ukukhishwa kwezitho zenkomo nokwabiwa kwazo okutholakala lapha encwadini bayosiphika abangasekho. Masikhuluma ngezitho zenkomo asikhulumi ngemlenze ngoba siyazi wena uma ucabanga izitho ubuka lezi zitho zakho. Manje nasenkomeni ngokunjalo mhlawumbe ucabanga ukuthi sikhuluma ngokwabiwa nje kwemilenze yenkomo. Lapho masikhuluma ngezitho zenkomo sikhuluma ngezingxenye zonke zenkomo. Njoba sazi ukuthi inkomo inenhloko, inesifuba, inemhlubulo, inemkhele, inemlenze, inemkhono. Konke lokho sikubiza ngezitho zenkomo okusho izingxenye zomzimba wenkomo. Uma sekuthiwa ziyabiwa-ke izitho zenkomo suke sekwenziwani? Ngokwesintu izitho zenkomo zinabantu abathile eziqondene nabo kufanele ukuthi uma sekudliwa zinikwe bona. Njengenhloko nje inhloko ngeke uyithathe uyoyinika abantu besifazane. Inabantu bayo kufanele ukuthi ngabe okufanele ukuthi bedle yona inhloko. Ngakho kusuke kwenziwa lokho ukuthi okay lesi sitho esobani, lesi esobani, lesi esobani. Kule nyama yosiwe
izinsizwa suke zidlane esibayeni kule futhi eyosiwe. Amadoda suke edlani endlini. Kuleyo siwe empeleni kusuke kudliwa umkhono wenkomo. Kodwa lo mkhono-ke uyahlukaniswa. Usikwe la kuphume isiphanga. Isiphanga-ke isona esizodliwa amadoda namakhehla endlini. Bese insizwa zidlalele elifuphi zidlela esibayeni. Lokho kusuke sekufaka-ke nethumbu-ke elimhlophe ngoba kuleyo siwe liyadingeka nethumbu elimhlophe nalo lihambisana nayo. Edliwa yinsizwa kuphela. Nabo obaba. Kulezi zitho zenkomo ikhona yini okuthiwa idliwa inoma ubani noma yonke nje inabanikazi namaqoqo? Umbuzo wakho buthena ikhona inyama okuthiwa idliwa nayi noma ubani. Mhlambe ngizobala njena embalwa njengamathumbu. Amathumbu nje adliwa nayi noma ubani. Usu nethitha noma kithindithi kakhulukazi lincika kubantu besifazane kakhulu. Kodwa-ke noma ubani uyalidla. Bese kuba khona-ke nobende. Makwenziwe ubende nakho futhi kuyadliwa nayi noma ubani akunamgomo. Mkhulu lana kubukeka sengathi yonke into ihamba ngohlelo. Manje-ke makuqeda kuhlinzwa inkomo likhona yini uhlelo olulandelwayo ukuthi iziphi izitho ezongena kuqala endlini? Okokuqala njena inyama okufanele ukuthi iqwiwe laphana inkomo isashisa. Imdikizo. Wena unazo izindlela zokwenza lokho. Wabuye bekubiza ngeimpukane. Impukane. Imdikizo-ke iyona okubikelwa ngayo abangasekho lapha nemsamo ukuthi inkomo yabo isiwile. Bese ishiswa imdikizo lapha nemsamo kuthiwe dlanini-ke nina kuqala engakadli abanye abantu nansi inyama yini. Bashisela imdikizo njena ngoba kufanele ukuthi phela njengoba kwenziwa umcimbi njena benyakaze. Belethe lezi zinhlahla ezidingekayo lapha ekhaya. Ngoba sekubuye kulandela-ke neshoba lenkomo. Njengamanje siyayifinda lapha. Ukuyifinda-ke kwenza ukuthi abantu engabalume esiswini inyama. Emva kwalokho-ke sesizodedela-ke umakoti esikishoba. Ishoba lenkomo-ke nalo lifakazela yona imdikizo. Liyashiswa nalo. Ukuthi cha lishiswa liyalingiswa lapha nemsamo ukuthi nanti-ke ishoba futhi layo lenkomo yenu esiyiwile. Uma isingeniswa-ke sengaqala nje mhlambe ngenhloko ngoba vele ikhandi lona elihamba phambili noma inkomo ihamba. Kulandele-ke imkhono imilenze kugcine okwangaphakathi. Babukeli bethu emakhaya asiwagwema amaphutha ayosikhongela ulaka labaphansi ngoba kungenjalo bayosiphika bangasekho. Ngizwile la uthi kukhona inyama yabaphansi okuwumdikizo. Sike sizwe ukuthi kukhona inyama okuthiwa inyama yezingane ezashona nezaphuphuma. Iyona kuyiyiphi-ke lo nyama leyo? Njoba siyaye sibone makuhlatshiwe ukuthi kubuye kukhishwe abafana kuthiwa bayodla iphapho ngaphandle. Iphapho khamisana inhliziyo bonke. Bayebethi-ke lawo basuke beyodlela lezo ingane ezincane ezinye zaphuphuma
nezinye ezingabuyiswanga ezingaziwa emakhaya okusho ukuthi aziyona ingxenye yalapha ekhaya lezo ngane. Ngakho kuma bedla iphapha abafana laphana badla kanye nazo badlela zona. Oh mkhulu, iphaphu lidlelwa ngaphandle komuzi noma ngaphandle kwesibani? Ngathi uthe ngaphandle. Alidlelwa ngaphakathi ekhaya. Lidlelwa ngaphandle endle. Abafana bahamba bolidle. Njengoba mkhulu kade usuchazile ukuthi bonke abantu banezitho zabo zenkomo abazidlayo. Sikhona yini isitho esiqondene nomelusi wenkomo? Umelusi ke yena isitho ositholayo yilunda. Khona yini mkhulu inyama eqondene namadodakazi kanye nezingane zawo? Mayelana namadodakazi ke kuba umkhono wesinxele, isonyama yesinxele kanye nebele. Le nyama lena mkhulu okuthiwa ilengiswe emsamo idliwa isalukwazi. Kwenzakalani mayidliwa umuntu omusha? Le nyama okhulunywa ngayo, okhuluma ngayo ibizwa ngokuthi nansi. Abanye bayidla. Leyo nyama kufanele ukuthi idliwe. Ukuqala njena angithi le nyama idliwa ekugcineni. Sekuphela umcimbi. Sekuphele inyama. Sekuphele yonke inyama lapha ekhaya ngoba inyama idliwa usuku olulodwa. Idliwa yona ekugcineni sekuphele yonke inyama. Kodwa umgomo wayo ukuthi kufanele ukuthi idliwe umuntu omdala ngoba ikhehla noma isalukwazi lapha ekhaya. Uma idliwa umuntu omusha? Uma idliwa umuntu omusha ikakhulukazi intombazane. Intombazane ibe sikhonzwa amadlozi lapha ekhaya kakhulu. Engabuye safuna amadlozi ukuthi ibuke yogana. Sengathi singahlala lapha ekhaya izibukele khona. Ibe umjendeni. Futhi kwenzeka kanjalo ke. Kukhona lesisho lesi esithi kukhona ukudla amantshontsho emsamo. Ngabe sichaza ukuthini ke sona? Amantshontsho inyama ebalekile. Ngoba iyona ikakhulukazi edliwa kuqala. Inyama ingakadliwa. Manje na uma bethi khona ukudla amantshontsho emsamo kusho ukuthi khona okungahambi kahle. Ubuchopho benkomo omkhulu bona benziwa njani ngoba sizwile ukuthi hayi zonke ingxenye zenkomo zinabantu bazo? Ubuchopho benkomo abanye babuye bekubiza ngokuthi sangozana. Ubuchopho benkomo lobu buyaye kuphekwe kanye nenhloko kodwa khona kufuneka kusongwe phela ngoba kuyinto ephihlekayo. Uma ungakusongile kungavele kuduke nenhloko kungabe kusabonakala ukuthi ubuchopho ibona kuphi. Buyaye kudliwe ke abapheki benhloko. Ngoba khona phela kusheshe kufuthwe bese bendlalela ngakho ukudliwa kwenhloko bona njengabapheki benhloko. Umuntu wesifazane uyakwazi ukuyipheka inhloko? Hayi akayipheki. Iphekwa amadoda. Ikhona yini mkhulu inyama eqondene nenduna noma nayo idla namadoda nje? Induna iyada nje kanye namadoda. Kodwa kunenyama njena okuthiwa isabelo sayo okungombanqwana. Banqwana amabele. Asazi ka wakhe amabele noma biza ngombanqwana yini. Kodwa ombanqwana ilezi imbambo zokugcina ngenhla. Zenkomo. Ikhona yini mkhulu inyama eqondene nosokhaya okuthiwa nje le ngokukhethekile idliwa umnumzane wasekhaya? Empeleni uma kuhlukaniswa inhloko lapha kukhona baye bemsikele nomnumzane wasekhaya kube khona isithebe abathi isithebe sasekhaya esiyobekwa lapha na emsamo. Lokho bakwenzela ukuthi umnumzane usuke engenaso isikhathi sokuthi edle kanye namadoda. Usuke yena ebhekela ukuthi abantu bayeneliseka yini bonke. Kodwa bese ziba khona ke lezi ezinye
inyama ezimnanjana ezithambile abaye bebuye bembekele zona njengempu ezimncela namafusi. Sike sizwe mkhulu ukuthi ekhaya kukhona umuntu oshisa impepho okukhethekile nje ukuthi impepho ishiswa uyena. Ngabe lo muntu lo oshisa impepho uyena lo ohlabayo noma ukuhlaba akukhethekile kungahlaba noma ubani? Ukuhlaba nokushisa impepho kuyimkhakha njena ehlukene. Akuphoqi ukuthi lo oshisa impepho kufanele kube uyena ohlabayo. Kodwa kubalekile kufanele kube umuntu wasekhaya phela ohlaba inkomo yasekhaya. Umnomzana uyazi ubani owazi inxeba lenkomo ekhaya. Bese kuba uyena ke okuthiwayo akahlabeke inkomo. Ngiyacaca. Sesidlile ke zonke ke mkhulu izitho zenkomo. Kodwa singakuza lutho nje ngamanqina, wona ke amanqina adlobani noma yalahlwa. Amanqina ayingxenye yezitho zenkomo eyisalela umndeni. Wona ke kufanele ukuthi ephekwe kamuva nje sekuphele inyama yonke sekukhalelwa kuwona amanqina. Aphekwa kamuva inyama ephekwa kamuva yiwo amanqina nobilo ubilo lolwenkomo bese kuba ubilo umqala. Yebo. Lengxenye yomqala. Bese kuba inanzi ke inyama zonke lezo edliwa kamuva. Sekuphele yonke inyama. Sike sibone abantu mase beqedile ukudla inyama, isithebe besiphakamisa suke kwenziwelani lokho? Lokho kusuke indlela yokubonga kwabangasekho. Ukuthi sebebusile, sebesuthi, sebeyabonga kwabangasekho. Ingakho nje nakudinga ukuthi besho isibongo nezithakazelo zakulowo muzi. Bese besho ukuthi siyabonga. Sike sizwe mkhulu ukuthi mase kuphela umsebenzi amathambo ashiswa kuphi futhi suke eshiselwane? Kunenkolelo yokuthi abadala baye behlale benamathele emathanjeni enyama yaleso silwane kade sihlatshiwe esibikwe emsamo. Ngakho ke kufanele ukuthi emva komcimbi besuswe kulawa mathambo uma sekuphele inyama yaleso silwane esisuke sihlatshiwe esisuke futhi kade sibikiwe phela emsamo. Ngakho ke uma bengasuswa kuze kuphele inyama lena ngoba kusuke kusenalezo icutshana phela zenyama eyisele emathanjeni. Uma kuze kuphela lezo icutshana zenyama bengasuswa bazofuna enye inyama ngenkani lapha ekhaya usengase kudale igigaba ezinezinhle phakathi komuzi sebeyifuna ngenkani inyama ukuthi phela asitsheliwe ukuthi umcimbi usuphelile. Ngakho ke iphi inyama esaqhubeka nokuyidla. Ingakho ke kufanele ukuthi lawo mathambo ke eshiswe. Basuswa ngokuthi eshiswe lawo mathambo. Kodwa ke futhi akavele eshiswe nje. Kufanele kube kwenziwe olunye ukhanjana lotshwala abathi ukukhamba lokushisa amathambo. Kanti ashiswe emva kwesikhathi esingakanani? Mhlawumbe ukuchazele mina ongizwanga. Ashiswe emva kokuphela komcimbi. Uma sekudliwe sekuphelile utshwala. Uma sekudliwe nalenyama esithena idliwa ukugcina amanqina ubilo inanzi umcimbi usuphethekile lapho usuphelile. Kumele kuphiswe futhi sekufanele ke kubuye kuphiswe obunye utshwala ke manje osekubizwa ngokuthi utshwala ukushisa amathambo. Ashiselwa phi ke mkhulu amathambo futhi umlotha wakhona wenziwani uyashiywa lapho noma khona la umsebenze khona? Amathambo ashiselwa esibayeni
bese kuthi ke umlotha wawo uhlanganiswe nalezi nsipho zalokutshwala esithena utshwala okushisa amathambo. Lawo leyo nhlanganisela ke yamathambo yomlotha wamathambo kanye nezinsipho zotshwala bokushisa amathambo kufanele uma sekuhlanganisiwe kwashova ndawonye bese kwenziwa ikhonkwane zomuzi ngakho kusho ukuthi sekuhambe kumbelwa laphana ngaphandle komuzi. Sekucelwa ke laba balapha ekhaya kade bezobusa lapha ekhaya abangasekho ukuthi njengoba kade bejatshulisiwe ke bebusiswa bayacelwa ukuthi abagade ke lo muzi wabo ungehlelwa izehlo ezimbi. Manje mkhulu uma ngiwagqiba nje amathambo ngingawashisi awukho umkhokha mhlambe oba khona. Njengoba sike sasho ukuthi abadala basuke benamathele kuwona. Ngakho ke kufana nokuthi ubangcwaba isibili laba abantu abadala. Usuphinde wabangcwaba futhi. Uma usuphinde wabangcwaba ke phela sekufanele ubenzele yonke imicimbi eyenzelwa umuntu osuke eseshonile. Kufanele ukuthi ubehlise ubabuyise ekhaya ubenzele yonke imicimbi la leyo kufanele ube eyenzelwa umuntu emva kokushona kwakhe. Ngoba wena sube wayingcwabela bona futhi okwesibili. Mawukuthi mkhulu sengivele ngawapha izinja ke ngangawagqiba ngangawashisa kwenzakalani ke ngalokho? Lapho ke uzolubona ulaka lwabaphansi. Uzolubona ulaka lwabangasekho. Ngoba njengoba sithena banamathele nje lapha emathanjeni kusho ukuthi wena usubathathe wawajikijela ngaphandle wabadlisa ngezinja. Sebezobeka ke lelo cala lokuthi kanti ubusibizela lapha ekhaya ukuthi uma senijabulile naqeda bese usijikijela ngaphandle usidlisa ngezinja. Usoyibonela ke nawe ukuthi ushweleza kanjani kulolo laka lwakho. Asiwagcine njengoba enjalo ke lamasiko babukeli siwadlulisele ezinganeni zethu ngoba uma kungenjalo bayosiphika abangasekho. Silvala kanjalo ke uhlelo lethu lamasiko nemikhuba lapho khona kade sikhuluma ngesigaba se-11 sikhuluma ngokukhishwa nokwabiwa kwezitho zenkomo. Sekuyisikhathi ke sokuthi sinikeze umkhulu wethu ithuba lokuthi avalelise kubabukeli. Mkhulu siyabonga ukuthi uhlezi nathi kulehlelo lamasiko nemikhuba. Sicela nje uyibongele kubabukeli ukuthi bayasilandela kulehlelo uphinde uvalelise. Siyayibongela kakhulu kubabukeli ukuthi beyinike ithuba lokuthi besibukele kulolu hlelo esikhulu ukuthi khona nabo abakuxoshayo. Asizukuvalelisa ke ngoba sekufana ukuthi ikhaya lethu nababukeli leli ekhaya kubaleliswa asenje sobe sibona. Yeah.